So ever since kwangena lento yama systems abelaphi bendabuko nabo abasenalo iqiniso. Abelaphi bendabuko sebalungisa izimo ezikhandwa yibona. Avumele wena uze kuye uzofuna umuthi wokulimaza mina ukuthi wena uma usungishayile ngiphinde mina ngizofuna isolution kuye futhi. You introduce a problem only to introduce a solution. Create a problem, introduce a solution. So nabelaphi bendabuko sebenza leyo nto le. Yibona abakhanda imithi yeyichitho, bakhandela umuntu ukuthi awushaya umuntu ngesichitho. Lo shaya ngesichitho uphinde ubuyela kubo futhi uyofuna umuthi okwenzani oqeda isichitho. Sebemane bathwasise abantu othola ukuthi nobizo alukho ngoba lokuthwasisa kuyimali ukuthi bekumele nje balungisa inkinga emntwini kodwa bese bayafika bona baconfirma ubizo bese bathwasisa umuntu uthola ukuthi ubizo alukho nokuba khona. Besifazane mangabe umuntu noma umelaphi wendabuko noma umfundisi noma umthandazi noma yini bekazokusiza ngabe uthe kwamele ikhushulwe inyuswe ngento ecishile cha ngamane ayokwenza iboyfriend yakho noma umyeni wakho mhlawumbe lo muthi awugcobise kumyeni wakho noma kuboyfriend yakho kube uyena ozoyikhuphula phela ngento hayi le yakhe hayi le yakhe ngamane ikhushulwe iboy ukuze simbone lento ukhuluma iqiniso ngayo akakwenzele lo muthi lo akuthi nohamba ufike utshela umyeni wakho agcobise lapha ngaphambili bese awukhuphuleke lo muthi cha siyokubona ukuthi kuyiqiniso.